Ukudlula emhlabeni kwesilo samabandla uGoodwill Zwelithini ngoMashi sekudale uqhekeke emndenini waseNdlunkulu kaZulu. Okuyikhona okudala uqhekeko kakhulu ukuthi ngubani okufanele ahole isizwe samaZulu. Amalungu omndeni okubalwa kuwo abafowabo beNgonyama engasekho, umntwana uThembi nomntwana uMbonisi bashiya amakhala ngokwemukela isilo uMisuzulu kaZwelithini njengenkosi yabo entsha. Owesilo esesikhotheme umntwana uThokozane naye uvumelana nabo. Ukulolu hlangothi olweseka umntwana uSimakade Zulu njengokufanele angene ezicathulweni zongangezwe lakhe osekhotheme. Uma kusenodaba olusezandleni zakhe uhulumeni olukhulunywayo oluthi indlunkulu inokuphikisana ngodaba lalowo noma ngegama lalowo okunguye ofanele ethathe isihlangu, ulindele kanjani ukuthi uhulumeni eqhubeke nemicimbi? uZulu uthi ayikho inzondo phakathi kaMntwana uSimakade nenkosi yamaZulu uMisuzulu kaZwelithini. Ngiyazi mina ukuthi ziqu zazo izingane zeNgonyama kayixabene kayizona izitha, kepha bakhona abafuna ukuphehla ukungezwani phakathi kwezingane zeNgonyama. Isinqumo sikaMntwana uThokozane Zulu sokusukuma ezidlangalaleni aphosela inselelo ngokuqukethwe incwadi yamafa kaNdlunkulu ongasekho owabeli ibamba bukhosi kumdonsela amanzi ngomsele, abanye bambiza ngevukela mbuso. Nokho uyakuphika lokho. The issue of royal rebels does not arise. In fact, it's a misfit. Uhulumeni uthathe isinqumo sokumisa okweseka nokuxhasa ngemali imicimbi yamasiko kuze kube kulungiswa izingxabano esidobene nobukhosi baseNdlunkulu kaZulu. Uthathe nesinqumo sokunikeza iNdlunkulu kaZulu ithuba lokuxazulula izingqinamba zomndeni ngaphandle kokungenelela kwabantu bangaphandle.